Haleluya bathandekayo. Ngiyabingelela uDokotela Senior Bishop Mashinini ngegama likaJesu. Ngiyambingelela umama wethu ngegama likaJesu, ekusina Bishop. Ngiyambingelela bathandekayo uBishop Bamanyoni. Ngiyambingelela noma engekho lapha bathandekayo. Ngibingelela Lady Bishop Manyoni bathandekayo. KZN jikelele egameni likaJesu. Ngibingelela ibhodo bathwele. Ngibingelela bonke obishopikazi, abafundisikazi, omengamelikazi. Ngibingelela abantu abasha abathandekayo. Ngiyambingelela ubaba Mabaso. Ngiyambingelela usihlalo wethu Mamhlongwa. Ngiyambingelela usihlalo wethu Mama Mthombeni. Ngegama likaJesu waseNazarethe. Bathandekayo ngibingelela umndeni wakaSithole. Ngibingelela umndeni wakaNtshani bathandekayo. Ngibonga nje ukuthi uNkulunkulu usithwalile saze safika lapha. Haleluya bathandekayo. Enhlizweni yami ngigcwele intokozo bathandekayo enkulu ukuthi ngiphumelele nami ukuza emsebenzini kagogo Sithole. Omunye wabogogo kade ngimbuyile la endleleni. Manje bengithanda ukuthoba kukagogo wethu. Ugogo bevele ahlale nje. Makuphuma isonto bese ayaphuma. Useyaphuma ngalo mnyango. Ungeke umthole ebesixukwini. Ongeke umthole esemsindweni. Ngake ngathi ngelanga ngikhalela ukuba kufana nogogo Sithole bazalwane. Haleluya. Mamtshane angikuboni kodwa lapho ukhona. Ngithi nikwenzile konke bantwana. Kodwa kuzobafika isikhathi sokuthi ugogo makahamba yolala andlule endleleni bathandekayo andlule emhlabeni. Haleluya bathandekayo. Bazalwane khona into engihluphayo nomunye nje kakhulu. Yobe ngenile kakhulu bathandekayo. Cela inkosi ingisize haleluya. Kukhona nje into efuna ukuleka indlula kini. Kodwa ngifuna uNkulunkulu angenze peace. Haleluya bathandekayo. Manje ngithi mama wethu esathi umholi izwi likaJehova lingumbhoshongo onamandla lapha abalunge babaleka kubalondile. Manje ngithanda indaba yamandla ngoba bazalwane munganawo amandla ngeke ulunge ekukholweni. Uma ngabe ungamsabi uJehova ngeke alunge. Kodwa ngithanda ukuthi lo mbhoshongo ungumbhoshongo onamandla, ungumbhoshongo ondlula eminye imibhoshongo. Sinemibhoshongo naseGoli kodwa ayifani nalo mbhoshongo ngoba lo lungelela abalungileyo babalekele ukuba basebalondeka. Bazalwane ngicabanga ngathi manje it's high time ukuthi funeke sishiye ubuthina, esishiye nezinto zethu, esingene manje embhoshongweni kaJehova ngoba ngicabanga ukuthi uma uthwele izinto zakho angeke ukhone ukungena. Haleluya bathandekayo. Angifuni ukuba mude bazalwane. Kodwa ngibuhlungu ngoba nje umama wethu gogo wethu uMabasa akekho ngoba kade ephethe ugogo Sithole. Uyabona bazalwane kumnandi ukuphatha nje umuntu omazi ukuthi lona umntwana kaNkulunkulu. Emva kwakhe naseceleni kwakhe akunamsindo. Noma umbona uyazi ukuthi unokuthula. Manje ngithi makalale ngokuthula. Ngithi ngiyanibongela mndeni, niwenzile umsebenzi, nifezile konke. Namhlanje ngiyazi ukuthi ugogo ulelephi. Angithi leli litshe eliyoba isikhumbuzo. Mangabe uJoshua uNkulunkulu ekhuluma naye athi sikhethela amadoda ayishumi nambili ayocaphuna amatshe awele nawo. La matshe lawa aqinile ezinyaweni zabapristi. Uthi uNkulunkulu kuJoshua la matshe ayoba isikhumbuzo sesizukulwane nesizukulwane.